Uvuvukala umzimba, uvuvukala iy'nyawo, uvuvukala amehlo, uvuvukala umqala, uvuvukala lapha kuye phambili. Ziningi izinto ezibanga lokho ukuthi umzimba uvuvukale. Noma ngabe uvuvukala kuphi na, ayikho inkinga. Sinomuthi lapha, lo muthi uwuphuza ekuseni nantambama. Ulekelela umzimba wakho ukuthi ungasavuvukali. Uma ngabe unomzimba onenkinga ukuthi uvuvukale. Noma ngabe uvuvukala kuphi nendawo. Yinyawo, izandla, umqala, amehlo, isisu siyakhukhumala, ungazi ukuthi kwenze njani, uyavuvukala nje umzimba wakho. Izinto ezibanga lokho ziningi kakhulu. Ngazibala kuzoshona ilanga. Mangikho phezulu ke lokho. Kungaba imithambo yegazi lakho ukuthi ayivulekanga kahle. Igazi lakho alikwazi ukufloatha kahle. Kunama blood clots lapha emsipheni yakho. Kungaba i-kidney failure, kungaba i-heart failure, ziningi kakhulu. Kungaba ukudla ukudla okunesawoti eliningi, kungaba i-stress, kungaba ukuhamba kakhulu. Kodwa lo muthi lo kulekelela kuko konke lokho. Uyawuphuza ekuseni nantambama uma ngabe umzimba wakho uyavuvukala. Bese ke kuwona lo uphuzayo uyawufudumeza ushise, uthi mase ushisa bese uthoba kule spot lapho kuvuvukala khona umzimba wakho. Uvuvukala kuyaphela noma ngabe kubangwa yini. Njengoba ngishilo ukuthi ziningi izinto ezibanga uvuvukala, ngeke ngizibale zonke ngoba ngongashona ilanga. Lo muthi ke uyatholakala kuzo indawo ehlukahlukene, uma ngabe ukude noma ngabe useduzane siyakwazi ukukuthumelela. Iy'tolo zethu esinazo kwamanje zise-Gauteng province only. Kodwa kusho lokuthi imithi ethi ayifiki kwezinye iy'ndawo, iyafika kuzonke iy'ndawo. Ungavuvukali umzimba, uthole ungasakwazi ukuhamba, uthole usuyekela umsebenzi, ziyodlani iy'ngane zakho ngenxa yento eyelaphekayo. Umzimba mawuvuvukala kuningi okusuke kungekho kahle emzimbeni wakho, kodwa into ebalulekile ukuthi unogqishe kusixazululo, ungagqishi enkingeni. Ingakho ngihlala ngithi kini ayikho inkinga nganasixazululo. Lo muthi uyatholakala usuke indawo ehlukahlukene, uyakulekelela kakhulu uma umzimba wakho unike ngokuthi uvuvukale. Uyawuthola noma ngabe ukuphi na. Nikhumbule ukuthi inkinga ngesixazululo eze oleseke sithi ibe inkinga usho ukuthi isixazululo.